Nginibingelele nabesilo kuzo zonke iy'ndawo lapho kungenzeka ukuthi nikhona. Ngibingelela isizwe sonke sikaMageba, umntwana wasey'bindini lona ongumkhulumeli wehhovisi leNgonyama, futhi ongumkhulumeli weNdlunkulu. Ngithe angize lapha phambi kwenu njengoba nazi nonke ukuthi ngomhla ka-6 ku-October ngo-2025 kwaphuma isinqumo sejaji eBloemfontein ebesiqinisekisa ngokuhlala kwendlulamithi esihlalweni. Kufanele-ke ukuthi isizwe kube khona esikuzwayo ukuthi emva kwalesi sehlakalo noma emva kwalombiko wamajaji yini indlunkulu okufanele ukuba iyenze. Nilapha-ke nabohlanga ngokuthunywa iNgonyama isizwe samaZulu uma isozulukazi welithini nizokwenza nje isimemezelo. Lesi simemezelo sibhekiswe kuzo zonke iy'godlo zeNgonyama futhi sibhekiswe kuwo wonke amakhanda ezindlu zobukhosi bukaZulu. Sibhekise futhi kubo bonke abantwana basendlunkulu kuyo yonke imizi yenkosi. Futhi isimemezelo sibhekiswe kubo bonke laba abaphethe iy'nkalo zeNgonyama, amakhosi asendlunkulu. Futhi sibhekise kubadidiyeli, sibhekise kuzo zonke iy'nduna nakulo lonke ibutho. Siyazi ukuthi ibutho leyingubo yokwembatha isilo samabandla. Isilo samabandla onke-ke iNgonyama uma isuzulukazi welithini ungithumile Zulu ukuba ngimemezele futhi ngimeme zonke iy'nhlaka zobukhosi lezi engiqeda ukuzisho ey'bhalwe ngenhla ukuba ziphelele zonke ngothi lwazo esibayeni esikhulu esigodlweni emashobeni. Inhloso-ke ukubikela isizwe njengoba sengishilo ngempumelelo emva kwesikhathi eside. Bayazi abendlovu ukuthi bekulokhu sihamba sehla senyuka ney'nkantolo ngenxa yokungacaci kahle kwesimo sokuhlala kwendlulamithi esihlalweni. Kodwa futhi emva kwalesi sinqumo iNgonyama izokwelula isandla soxolo nokubuyisana phakathi kwendlunkulu. Kanti futhi indlunkulu izokhulekela ubunye njengoba ngithi siyobe sesisibayeni, ngoba esibayeni kulapho phela iy'nyandezulu zitholakala khona. Ubunye ninabohlanga nokwelula isandla phakathi kwendlunkulu kaZulu nasesizweni sonke. Ubumbano futhi kuzinyandezulu ezingabanikazi besihlalo nokuhlahla indlela eya phambili ukuthi emva kwakho konke ukungaboni ngasolinye obekukhona esithemba ukuthi akuyona into yokuqala ukuba ma kukhona isimo esinjena kungaboni ngaselunye. Futhi kuyasiza nokuthi kukhona lapho esikwazi ukuthi siye khona njengakhona ey'nkantolo siyolungisa iy'ndaba zethu. Sithi-ke Zulu uma sekufika isikhathi esinjengalesi isikhathi sokuthi sonke sibuye ndawonye njengesizwe, sonke sibuye ndawonye njengendlunkulu silalele ukuthi uNomthebe inkosana manje kaZulu ithini ey'ndlebeni zethu. Usuku-ke kuyoba umhla ka-29 ziyobe zingamashumi 29 kuMfumfu onyakeni ophezulu. Njengoba sengishilo indawo kusemashobeni esibayeni. Isikhathi-ke ngiyazi ukuthi ngikhiphe isimemezelo esibhaliwe ngangasibhala mhlawumbe isikhathi kwesinye isikhathi, kodwa kuhle ukuba sibeke iy'khathi zo-11 ukuthi hhayi kuyobe ngempela sebephelela amabutho, esephelela amakhosi, sebephelela amakhanda ezindlu zasendlunkulu, seyiphelele iy'nduna, sekuphelele abadidiyeli, amakhosi asendlunkulu nendlunkulu yonke. Isilo sithi nje selula isandla ukuthi fikani Zulu niphelele
ngothilweni. Thokoza kakhulu nabohlanga.